siso sasidala kanye naye. Yonke lento yenza ukuthi nasifike ezulwini asikho isikhathi ngengeza omunye lesitanele ekhuluma efakaza abazalwane kuyafakazwa ke lekithi. Efakaza umzalwane bazalwane nangifika ezulwini nje ngifuna uNkulunkulu akangibonisa uAdam wasimosa lo muntu loyo. Yabona yena ucabanga ukuthi nakufika ezulwini uNkulunkulu uzobedosa abantu athi ke uyeke uPaul lo asikho leso sikhathi le. Uma ungena nje wena ezulwini kuyavuleka amehlo esazana ngawo umhlaba ungakasekelwa. Awubaba shanta. Iloko kwenzeka entabeni uJesu enamaguest. Wathatha uPetro noJacob noJohane wanyukela entabeni ezofika lo maguest. Avele ezulwini Moses waba ngapha Eliya waba ngapha. UJesu azanga lokathi Petro bavuleka amehlo esazana ngawo umhlaba ungakasekelwa. Kwakhuluma yena uPetro athi akwakhiwa amadokodo. Nangu Moses. Nangu Eliya. Lamadokodo abe mathathu lawa. Ngiyamuzwa mina abanye abazalwane bathi wayesedakwe kakhulu umoya. Esethi akwakhiwa amadokodo mina ngimuzwa kahle akekho uNkulunkulu mengenile umoya ingcwele kithi akasenzisi izinto ezine disorder. Yayine order lento ekhulunywa uPetro. Akube khona lamadokodo amathathu. Thine sondela thine sizokwehla siyoshumayeza amaJuda. Basihlupha nasisakhuluma basitshele ngoMoses. Sathi nasashumayela bathi nabafuna uMoses sithi wozani. Nangu uMoses nifunani ke manje. Abanye nashumayela basitshela ngoEliya sababiza wozani. Nangu uEliya. Amagama abekhona idokodo lomthetho. Abekhona idokodo lomlilo. Elakho Nkosi libe phakathi elomusa. Abafuna umthetho ngapha, abasafuna ukushiswa ngomlilo ngapha. Abafuna umusa mabaqondane nawe phakathi. Bavuleka phela ngeke nihlule uNebukadnezar. Engana Jesu engana moya ingcwele. Faka amadoda lapha emlilweni. Uyasuka lapho uyohlola uNebukadnezar. Nakahlola yizwa ukuthi lo wesithathu fanana nendodana yomuntu kwavuleka amehlo sazana na umhlaba esazana ngawo umhlaba ungakaseka. Yiko ngithi mina sithole nangingena ezulwini nje ngiyothi ngena ngibabingelele bonke ngiyakubona Paul ngiyanibona nonke ngiyanibona ngizoqala ngoJesu ngifuna ukuyoqala ngaye ngifike ngiguqe kuye ngithi ngiyabonga baba ukuba la nangiqeda kusho kuye bese ngiyabuya Petro baphi labo awunabo ensimini eEden ensimini eGetsemane sondela lapha Petro woza Johane woza Jacob funa le genge nje ayilapha eGetsemane bese ngiyabonga amadoda ukuthi mhlanzana uJesu ethandazanani ethi makuthandazwe eGetsemane nalala ngibonga nje ukuthi nalala ngibonga nje ukuthi nalala amagama nangenzela lula ukulala kwenu ukuze nginganibongi nina ngibonge oyedwa ngoba uma ngabe nathandaza naye bengizobonga uJesu ngiphinde ngikwelede nini ukunibonga. Sanibonani. iEden lalilihle kodwa iEden lalingenawo umfula. Phelela udaba lwethu. iEden lalilihle linazo zonke izinto ezidliwayo kodwa yinye into eEden kwakungekho mfula. Chapter 2 verse 10 iEden kwangena umfula owodwa waba izimbaxa ezine. Ungakhohlwa ngikhuluma ngebandla. Ibandla nakukhulunywa ngalo libekwa ngezingxenye eziningi. Umzimba kaKristu, izimvu, ilokhu nalokhu ungakhohlwa. Phinde kuthiwe ibandla insimu kaNkulunkulu. eEden entsimini kaNkulunkulu